Enigma. Enigma yeka amanga Enigma. Ngizokutshena-ke mina ngokwabhudluza ungane. Yeka amanga uqamba amanga uthi ubuye esulwini. Ubuye esulwini wena. Usuthi ufice lakho idube nabantu abaculayo. Uqamba amanga. Yeka bafowethu inkinga sekusethuka kakhulu ngiyaxolisa ukungabingeleli. Nganichazele. Ngathi sengiphi nje. Ngisitholile isibusiso. Nonke. Lapha ke ngithi nje angizonibingelela nonke ngokuhlukana kwenu. Bese kuthi futhi la ngoba nginibingelela nje ngokuhlukana kwenu ngizocelela lapha ingane lezi ka matric ngoba sekuzobhala manje. Ngoba ingane lihlale zifonela ngawani ukuthi ingane zithi ecela ukuthi iphase esikoleni. Manje ngiyayichazela ingane amaqiniso ukuthi ifundayo. Ngoba ngeke ngikwazi ukuthi bese ngithi mina ingane hambani nobhala bese niyaphasa. Angifuni ukuduka isizwe njengalo mfundisi okuthiwa Enigma. Ngiyamazi ngoba ukuduka isizwe lo kodwa ngisazongena kuye. Mina bengiqwashisa ingane lezi ka matric. Lezi ngicelela ukuphasa. Ngicelela nje kubaba isibusiso ukuthi iphase zingakhohlwa mayifunda makufanele ibhale ingakhohlwa zonke. Ngisho abekuthiwa ibhala ezaphesheya ngiyicelela. Ngisho ezase-Afrika ngiyicelela. Angiceleli South Africa kuphela ngoba phela sengi-international. Sekuyangibhoqa ukuthi ngikhulumele umhlaba wonke jikelele. Wabonile amazwe omhlaba ezoboneka khohlwa kungena. Life. Hayi ukuthi mhlawumbe bebe-theorize lento beku-life. Uyabona manje kufanele lento ngiyikhulume nami life. Lapha ke ngithi angibike lapha. Ngibike lapha ngengathi ngilapha ngithi ngiyabuka lapha indaba. uTV uyangibuka njalo. Ngoba ngibuka kwesinye isikhathi esiningi ngivame ukuyibukela amafoni ami. Hawu mangithi kuthiwa kufika ingane manje, ingane. Lento into eserious impela ngithi angidlule kuyo. Ngithi mina yini ingane seyibulawa yini ingane ngisho kokuthiwa lele ibhedlela kuthiwa 40 ngibona kubhala TV la izazi. Kuthiwa ithenge ema-tuck shop. Sengithi mina uhulumeni ngoba uney'nhlelo zokuthi angene koSpana koShoprite ey'tolo ey'nkulu ahambe check ukudla o-expired. Ngiyayikhohlwa nje le team benevame ukuthunyelwa ey'tolo iyo-check-a ukuthi ukudla ku-right ngabantu. Sengisho ukuthi kula ma-tuck shop kubhala u-tuck shop lapha ku-TV ukuthi kula ma-tuck shop ke akusangenwa ngani ku-check-wa into ngaze kufa abantu. Ma kube ngabantu laba abafaka uphoyizeni ekudleni bezobulala thina lapha eSouth Africa noma bezobulala thina bethunyiwe abantu abathile befaka uphoyizeni. Ngibe ngisuka bese ngithi mina akungathengwa kuma-tuck shop bese bekhala laba abahlobo bethu abukufika sebefike bazalisa nezingane bafike bashada nodadewethu lapha ekhaya. Hayi ngoba mhlawumbe senginenkinga nabo ngibathanda kabi ngoba bengiyobelela i-Afrika nabo bebekhona bangale nabaphesheya bayangibona futhi ngizofika ngakubo kwabo. Makube ngabantu bokuhamba abathengisa ama-chips lana limaza ingane nokudla kulimaza abantu lapha, lokho ngeke ngikuvume. Ngingamane ngingangimemi ngakini uNkulunkulu ngisho phesheya. Uma ngizovumela isizwe sakithi ngivumela abantu bakithi abamnyama kakhulu ngoba yibo abafaka manje ingane ayinacala ingane. Uzokuthiwa ingane ithengele ama-chips ujabulile njengomalume gijima ingane nginikeza imali futhi uthenga ama-chips. Ingane siyiqulekile sekufanele uyisesibhedlela awu ingane ayisekho. Manyala manje ngisenzela wona ngempela nina abantu endayisa ama-tuck shop ngokogoli nakwezinye indawo ukuthi ngidayisa ukudla okubolile ukudla kunophoyizeni. Nithunyiwe ukuthi nizosibulala. Khuza nani ake nibambe umhlangano ngoba nizongibuka kule video. Nani nabaphesheya kwelwandle batsheneni laba abangapha basuka kwezinye indawo makuba abantu abafika nalento le. Angiboni kodwa ukuthi umuntu ohlala lapha eSouth Africa nomuntu ofanele aqhubeke ehlale naye sibe ngomakhelwane one-tuck shop esingavumeli ukuthi kudayisa into engalungile lapha ey'tolo.
uhulumeni mangayibhasobhi lento ukuthi ayilungise lento le yalabantu abadayisa ukudla okungalungile ema-tuck shop yonke indawo iSouth Africa kangikhulumeli ethi manje sengikhuluma yonke ngoba lento esho ukuthi isikhona umhlaba wonke izamanthi niqaphele ngoba ngelinye ilanga ngizomemezela bese ngithi ake ngene kuwo wonke ama-tuck shop bese ngathi ngiqhathiswa uyabo ngiyacela bafowethu lento uhulumeni kayingenelele ngathi isizoqala ke manje lento ngoba isikhulunywe yimi nje isizoqala manje kube inyakazisa umhlaba nezo namhlanje kunabantu abazilile abantu besanda kukhala sikhale e-Eastern Cape kufa abantu e-Eastern Cape bedutshulwe ngamafolofolo kwafa 18 sisakhalisa lo mndeni hawu khona manje uthenga ngemali unikeza ingane uthi fanele iyothenga stick sweet uthenga ama-chips kanti usuphi ingane nje usuyayibulala ingane uyizala uthi uyayijabulisa 40 twayizilele esibhedlela ingane ngizokhuluma nohulumeni ngiphinde ngikhulume nesizwe ngikhulume nemphakathi ngiphinde ngicele nasemakhosini ukukhuleka ukuthi ake kubhekisiswe lapho esakhe khona endaweni zonke kulezi zinto ezincane uyabo ngoba kusasa kube sekuthiwa ngibathanda abantu bokuhamba kanti abantu bokuhamba ngiyaya kubo fike ngibavakashele kodwa abaqonde ukuze ngizobathanda uma bengaqondile ngeke ngibathande fanele ngilikhulume phela iqiniso mina ngoba ngangihlala nomhlobo mbani ngeke ngivume ukuthi abantu besilo befe enangikhona mina yebo noma ngingangivimbezela ngakini kade ngivakashila nginandaba ngoba ngikhuluma iqiniso yonke into manje ayicheckwe kuma-tuck shop ngiyacela impela kuzokhala mina impela ke manje ngizokhala impela ngizokhala ngisho ngishiye eParliament lakithi eSouth Africa lithini ngalento ngoba manje iqhamuka ko-TV bathina baphethe ama-consumer food bathini abezenhlala kahle bona bathini abakuhead uyabo ake sibhekeni lento akufuneki ukuthi nisidayise ngibona ngathi mina ngidayiswa yithi sesidayiswa yini nabaholi into engisengiyibuka-ke manje seninikezwe imali kuthiwa siphunguleni thina amaZulu nanoma thina abantu abamnyama ngoba lento ngizoyishisa ukuthi angakasitholi nje isinqumo sesithathiwe ngiyababona niyabathutha kodwa niyabahambisa kodwa manje nakho kuyaqhubeka futhi manje kufa abantu thenga ama-nickness ingane siyiqulekile ingane 9 months umama elayisha esiswini malini iphampasi namanene namadanone ithi ingane isiningi kakhulu sifa nje sibulawa ngama-nickness into elula kanje nina abantu bokuhamba masana kusibulala njalo kade sihlala nani ngizosangimemezele ngiqinisile iyeke nje lento kusuka namhlanje ngikhuzwa yimi-ke manje nabo dadewethu enihlala nabo seniganene nabo bachazeleni ukuthi leya ndoda ekhulumayo yakwaguduza ungane hawu ningosibali ngimthanda kanje seniyasibulala futhi awu nihambe kabi-ke sengimubonile asibaqapheleni buka nje manje sengisaba ngisho ukuthenga lapha kosibali lapha eduze ekubeni ngibakhonze kanjena laba bantu ngisaba ukuthi ngithi ngithumela umfana ngithi hamba uthenga ama-smoke beef noma ama-sneakers uzokuthiwa umfana sokuqulekile uthola sekulele umfana sokufile umfana uyabo leyo nto ngeke ngize ngiyivumeke ngizoyivimba nje lento ngizoyikhuza ngiyacela iy'ngane zakwethu nginithanda nonke nina bokuhamba anginancinani niyangimema mina ngithanda ngisho amashangana ngiyawathanda amashangana nginankinga nabo uyabo ama-Tanzania nginankinga nabo nalaba abanye amapakistani nginankinga nabo kodwa masebenza lamasimbo ukuthi babulala abantu iy'ngane kuzoba khona inkinga-ke manje ngiyacela impela iyeke nje lento bafutha lapha ngisho ukuthi ngizokhuluma lento okuthiwa i-racism noma ngizocwasa abantu noma ngokobuhlanga lutho ngizokhuluma into eyisifo ebulala abantu engeke futhi omunye avume ngifike ngimisa iy'tolo kwezinye iy'ndawo bese kuthengwa isitolo sami bese kufa abantu nithunyiwe manje kuthiwa nizoqeda kuhlale nina esizweni lethu nenzani manje hayi wo manini nihambe kabi sesinibonile yekani lento ngoba ngisengimemezele ngithi akekho noyedwa umuntu othenga i-tuck shop manje bese kuthiwa ngizolambisa abantu osibali bethu ngiyayivala lapha ngoba ngisengiphakanyela ukushukela nomoya ngoba ngumuntu kwamoya cha lapha-ke ngithi angihlule lapha bese ngingena kule nto le yalo baba udukisa abantu lo udukisa abantu oqamba amanga umuntu emdala lo baba lo uthe kodwa kanye nomfundisi uqamba amanga emdala ubuye esivulweni yizo zonke nje lezi zinto lezi ezilimaza isizwe igama lakhe bathi ubani kambe umuntu bafana ngelithi kahle nimbonise efonini uthi ubani Enigma yeka amanga Enigma ngizokutshena-ke mina ngwakwaguduza ungane
yeka amanga uqamba amanga uthi ubuye esulwini wena usuthi ufico lakhe idube nabantu abaculayo uqamba amanga yeka amanga nje umdala ngikushiso lokhu ukuthi ufaka iBhayibheli phakathi kube ntwana ufaka iBhayibheli ngabe ngithatha nje umuntu omdala ngabe ngithi uyaphosisa Enigma yeka amanga Enigma ngiqinisile hayi ngoba mhlawumbe Enigma angikwazi nawe ungazi ukuthi masukudukisizwe usuzubala ngishisonto lami uthi kuthina emboshembe asingene esizulwini asikho esizulwini usuphuma khona wena engane mina ngidlula ngisho kwa wena Enigma ngisuka kwa-Israel ngifike ngafica ngangena ethuneni likaJesu uyabo Enigma ngiyacela Enigma ucelwa yimina mfowethu yeka nje ukukhohlisa abantu usimoshile nezingane ngoba uchazile wathi uyena umfundisi futhi anginanci nawe futhi anginankinga nawe kodwa nginyanyiswa ngamanga umuntu omdala ethi usuke esulwini umuntu angazange hayi uthi ufica izingane esizulwini abantu abadala abekho abantu abadala uqamba amanga usethi mina ngasilaphana ngifika phesheya fanele ngabe ngathi yimi engcono kuthiwa ngisuka le ngasezulwini ngoba sengisuke ethuneni likaJesu endaweni engcwele endaweni yesethembiso uyabo lapha engisuka khona ke mina yena nje wathi lapha eGoli noma mhlawumbe lapha lamazwe ngaphandle ase-Afrika mhlawumbe uEnigma ngoba ukhuluma kwakhe ngathi akuyena naye wala ngiyamsola Enigma yeka amanga ndoda zokhuzwa impela manje awuthukisa ingane ongabafana ukuthi nangu umuntu ophuma ezulwini ngithi hawu ngiyathuka nami ngithi mina gijima abafana ngizothatha ifoni yami ngichitha isikhathi hawu ngibona uqamba amanga hlaza umuntu emdala yabo yona ngihlangana negoli ngoba mebule ngale mfuko mebule hey Enigma yeka amanga umnyeni hey bule ngibe uqamba amanga umuntu emdala usonta kuliphi isonto wena lo uthi ukuthi kusuke esizulwini uthi umuntu osonta kwashemba kumficanga lapha usesihogweni ukuthi thina sesesihogweni yikhehla idala nje futhi leliyani uyalibona le khehla ngathi liboshiwe ngendlela ngibonile uyikhehla ngathi yikhehla jele leliyani hey ho umfana wabafana sembathini hangu esuke esizulwini ngithi mnubani lo hayi cha bafowethu ke bengithi angidlule nje lapho ngane zakwethu bengizokhuza ngalesi sihlava khalise nehlobo nje ilahlekelwe ku-Eastern Cape ngoba i-Eastern Cape abahlobo bethu siyazalana zonke izizwe siyazalana kodwa mase zenza amasimbi ezinye izizwe kuzophetha siyazalana kufuneka sihloniphane yilokho nje ade ngithi mina cha angizokubika ingane zakwethu bese lapha ke ngivakashe ngengakhuluma ade ngene ephejini lapha kokugcina ngikhuluma lapha ngithi mina kunomfana ke sengilungisela ke lezi zinto ngakhuza nokunye futhi okumfana kade uqola abantu ngegama lami lapho ungibona ngoba bathi ngithe iqula lapha eItaly ngoba ngingathi ngiqula lapha eItaly mase ngiyabuka khona sekuzenza mina hawu mangithi ngiyezwa sekuthiwa sekuzenza mina uthi second order hawu cha ngiyambona ke lo hawu sengibona nangomunye umfana ke hawu nangu umfana sengilungisela empala ke manje hawu kodwa ke sengithi ngiyambuka ngokufika kwakhe hayi lona ke akuyena isigibini akufana nalo kade isigibini kodwa futhi lona akafana noEnigma uEnigma mange ngahlangana naye eGoli umuntu wabadukisa abantu umuntu futhi uyazi lo muntu uvele ethi uqinisile lo muntu akaphikiseki vele uqinisile qamba amanga eqinisile ngabe ngithi unamaphosisa ngoba umfundisi ngabe ngiyamhlonipha kodwa manje qamba amanga ubuyise ezulwini uthi ushemba akekho esizulwini uze ngubani umcasule ngalokho ngoba thema ngiyafika mina kwa-Israel ngafica yona fica yona ngafica ama-Christ ngafica abase-church ngafica ama-Rome buka ngisengiphuma ngisho kophuphu eRome kodwa Enigma uthi ubuye ezulwini uzoqamba amanga uzokhuza amanga nje cha ngedlule lapho ake ngibize naye le ndoda adinga ulingisela kulezi zinto izochaza ayizochaza ayizochaza bese ke abanye bethula abantu ngoba sizophambana phethe nayo imflamishi bethula ufuna uEnigma eGoli ubuyiqambelani manga umdalo weEnigma qala lapho mina unjani ubani sibona Unjani nko? kuphi nendawo njalo Ehlihlolo nko. hawu Shushu Yeah. uhlala kuphi Shushu Ngihlala lapha ePhumlani nko. hawu
Uzobheka amanga. manje ngiyakubona laphana lapha emafonini ngitshengiswa ngabafana lapha bathi nanga umuntu ekulingisela ngoba ngize ngangena lapha ngathi naye abangitholise wena bathi nanga umuntu ekulingisela efonini wa mase ngithi ngiyakubona uzenza mina awuchazi ngoba kuyachaza usuwakhohle uzongena ngifice kabi namhlanje nginyanyiswa Enigma anyanyiswa ngabantu abafaka amashipsi ulungana uphoyizeni enganeni e-talk show ngoba lento bangayikhulumi kusasa bazoyifaka ehlobeni bephinde kungabethini ngoba futhi vele mina bonke abantu besha bodwa uwenzelani lokho awuchazi cha Cha mkhulu. ngithu kakhulu umuntu kwenza lutho bengiyibeke Enigma Mkhulu. uwakhohle uzongena cha Umuntu sengihambe 3 days mkhulu ngithi ngizaba kakhulu uzongena ngingathuli. Usuku lesine nto sengize ngathola. Kade lokhu nje ngizonga sekuzowaphela no petrol emotweni. kanti uze ngemoto Yebo mkhulu. no kufanele ujike kufanele uze ngenyawo mawone kanje kodwa sazozwakala udaba lakho awuchazi Empeleni mkhulu uNtshobo noSizwe bathi angikulingisele bazothenga into encane bese ngilingisela wena mina mkhulu ngangingekho ehlosini ukuthi ngikulingisele njengomuntu engimhloniphayo njengomuntu owaziwayo so base bethi hayi angikulingisele ngaqale nganqaba bathi hayi khululeka bathi hayi umkhulu simphethe umkhulu sizwana naye bamana bangiphethe kanjani ubusuku wedwa manje baphi nje ke manje ngoba phela bathi bangiphethe ngazi mkhulu bathi nje bazi bangitshengisa nezitombe zakho beshuthe nabo bangithi bonke abantu lento esibonela abantu bonke abantu becela ukushutha nami abantu mabengibona bonela abantu ke nje manje sebethi bangiphethe manje mkhulu leyo nto ke manje bathi bazokuthengelana yenisi mkhulu hawu kanti ulingisela mina uthengiswa ibhodlela Kanje. hawu ukhatsheni wasilaba kithi wasilaba ukhatsheni ntona ucula le ngoma ukuthi uzokuthengela ibhodlela awubhekeke manje sekuthiwa uzokuthengela ibhodlela ngapha madoda bathi mkhulu nje angikulingisele ngizothola ibhodlela mina yenisi ngithi mina hayibo angiphuze yenisi kodwa hayi ngilingisele umkhulu siyakwazi bathi ngibakhumbuza wena no mana uzokuchazeke ukuthi awungilingisela uthini leyo nto kwaphela ngifuna ukuthi mhlawumbe ubufana nomunye usufika nje wena mhlawumbe kuwena ukuthi awungilingisela uthini wena akungichazele ukuthi ngathi ngimdala kangaka bafana zingaka into zokudlala ngoba lo masipala zoke ngibuze nakumasipala wangakini ayikho lento eyizinjikele ezilapha ngoba kwahlabisa kukhona jikela ingane nakonkanhla ngikubona mangidlula ngenze kube ngibuza imeye ukuthi ayikwakhile lezi zinto ngapha komkhanya ukuthi kokujikela ingane noma nesizungu chaza mkhulu sinaso isizungu kodwa kuningi mkhulu ababekusho ukuthi ababetha ngikusho mkhulu betha ngikusho mkhulu uyabona nje lokho bangiphoqa ngempela bayikhipha nemali yehenisi imali engango-150 angamangala kodwa mneni sikhona ihenisi ka-150 bathi khululeka uzobona ngibabuza ukuthi ikhona ihenisi ka-150 kodwa khululeka uzobona sobuya nayo hayi kusho ukuthi uzojika namhlanje fanele ukuthi ubuye kufanele ubuye awuchaze ke manje ukuthi wena ke wawulungisela mina wawuthini ukuchazela isizwe ke manje ke ngikuzwe nami ngoba khona ukuthi ngikubukele efonini mhlawumbe nami angizwanga kahle awuchaze wawulingisela uthini cha ngangithi mina ngangikhuluma ngomamthani ngangithi mina cha buphinde lento ayiphinde efonini ngingakho manje wawusuthule awubheka usahleka kanti ngisazojika uzoza ngenyawo ke lapho ngithi ngingamele uphume lapha hamba uhluma ubuze ukufikela kwele nkolo kuhle impela lapha ngiyazi pha kunomoba futhi ngawo kule mshini ngashukela uwele ngapha qhamuka igudla lapha qhamuka igudla emtuba lapha
Ngangithi mina nomfana semdletsheni lona usevuseni wakhipha ingoma lapha ingoma lapha idansiswa wonke umuntu manje ukhala ngisho odrafa bamatekisi bathi odrafa bamatekisi abagibeli bafuna yona le ngoma le no mthandeni akufika uzochaza lapha with the immediate effect. Mana Bangangcina lapho mkhulu bathi mkhulu angithi awu ile ngoma lena isidantsela ngisho ngomabalengwe nomzimba okhalimani no lomfana lona bakebezela phezulu uchaza ukuthi akakhutshwa umabalengwe nomzimba okhalimani ukuthi lo mfana lento ayenza uyenziswa yini ngoba wakwambona ukuthi umabalengwe dansa manje mkhulu ngancaba mina mkhulu mfana man cha buzo kuhamba ungilandele bona ukuthi abalakha ngizokhuluma namhlanje unazi inombolo zabo yebo yena mkhuba funeka ngibafona bengibabuza yebo mkhulu kodwa mina mkhulu ibona nje mkhulu bathi angiyikhulume le akuwena manje kanti wena wakhuluma wasuthi akuwena manje cha ibona abangihlohlela mkhulu bathi mina mangikhuluma mkhulu ngibakhumbuza cha bengenento kuyenzeka lento le ulungane bakhuza ubhezulu laba bafana babe ngisosimino manje ngoba usuku wedwa usuku wakudla ungeke izothwala indaba yakho manje ngoba khona amahashi izinkomo futhi ngoba delina nje sibaya sinodaka ngapha eceleni yabona nje ngiyabona shoda ngomsebenzi kufanele kodwa ngathi ukuthi ngingalandana ngingade nihlangene ngami kufanele niqoqa manje ake ningichazeleni kufanele ngibashayele kodwa yebo nangi sengapha umshayele ake nimshayele nithatha inombolo yakhe inombolo yakhe intsholo ithi inombolo yakhe awumshayele ngolo wakho ngoba lwami ngikalibamba bachaza mhlawumbe uyabaqambela nje manje ngoba ususenkingeni bakhambele ubona nangu umnyenyebu ubufundisa ukuqamba hawe ukhohlisa abantu ukuthi kusukwini babe okunye mkhulu okunye ababekusho babetha ngithi angithi ukingizosa ukwagqoka ilokhu njani ungagqoka i-ande efana nevesta kamacingwane usinqose kwena bathi angithi awu ukingizosa usevusana watate mfana man akabalandi bafonele mshayele lo mfana ngithanda ukuthi ngise manje ngoba kufanele ngibanike abafelela kokhohlisa ungane masinya abafana sinemphuza kakhulu inyonga angiqinisile angigibela phansi kwesonto ngilingisela umuntu omdala hawu ningenza ikhashi labafana bezokuthiwa ngumkhulu ngiqinisile ngiyambona umfana usemotini selivalileke njalo ucingo uselivalile bangibona la ku-TV hamba-ke manje hamba-ke ufike ungicelele bona ubachazele ukuthi ngiyabadinga